ithini into yayenemia nje ungigoqele nti lokhu kushoda ngegazi kona kusho ukuthini ke? Yebo. Siyakubona nakho kakhulu kakhulukazi kumphakathi esusizayo thina ngoba umphakathi ugcina uba nesifo sengculazi esiningi so gcina abantu abaningi amasosha bomzimba egcina seshona phansi. I-anemia yesinye sisifo segazi so isifo segazi ichaza ukuthi igazi lakho lisuke lingaphansi kwelejwayelekile ngeminyaka yakho nangobulili bakho ngoba athi umuntu wesilisa ngomfanisa umuntu wesifazane njengoba sazi umuntu wesifazane uhlezi esikhathini so igazi lakhe vele hlezi silinde ukuthi libe phansi basumdala futhi nakhona ususebenza kakhulu umzimba nakhona futhi asilindele ukuthi igazi lakho libe phezulu so libishona phansi okunye ke okungenzeka ke imbangela zayo ke le anemia lena kube khona ukuthi umzimba wakho awukwazi ukwakha igazi elanele for umzimba wakho noma kuyenzeka ukuthi ade usengozini yemoto noma usikekile lapho usube khona ukulahlekelwa igazi ngokuphuthumayo. Manje ke mhlawumbe umuntu onalesifo yini ekufuneka iqikelele nokuthi ke ngiyangibona abanye betiphuza amanzi kakhulu into enjalo yini ekufuneka iqikelele ukuze ke engayithole seba angazi phela kungenzalana ngoba mangathiwa ligcina liphele enyayo emzimbeni ikhona enye insizwa kuthiwa kwatholakala i-alcohol system seliphelile igazi emzimbeni yini engayenza ukuze ihlale likhona? Kuzomela aphuthume kakhulu eminyangeni wezempilo eklinikhi noma ekusibhedlela esincane kwenziwe ucwaningo kuthathwa amagazi kushekho ukuthi ngabe yini lemshodela kakhulu ngoba isikhathi esiningi thothi kenzeka ukuthi hayi ezemsoco ezishoda kuyena umuntu kumele ukuthi athole uvitamin B12 kwenzeka kwesisikhathi ukuthi hayi no mhlawumbe ushodela ufolate lo folate esikwazi ukuthi siphinde semnike thina abantu bezempilo. Ngiyangizwe nje emakhaya kuthiwa hawu awushaya isibindi lapho ezokusiza lapha isibindi siyalekelela isibindi ube kube ispinashi amakabishi konke lokho kuyasiza ukuthi kunyuse igazi.